sewulo uyena lo mfana uphumlana ngihamba lo ngiyichaza nje ngoba kuyenzeka ukuthi umuntu umazi kodwa ungamazi ngesimo ucabanga ukuthi uyisona umazi ngobuhle kuyenzeka futhi ukuthi umazi ngobubi bakhe ngiyenza lo live nje kuukuthi kufanele ngikwenze ngoba kufanele ngikwenze hayi ngoba nginenkinga ethini noma kukhona isimo esicina mhlawumbe sivimba okuthile cha ngithi angikwenze nje lo live ngoba ngiyabona ukuthi abantu bayadideka abanye bathi umfezi uye kumculo umfezi usaba abafana umfezi usehlulwa ithalente lakhe usiba ngabanye abantu umfezi vele noma angayeka emculweni asinankinga nayo engihlezi ngikulindeleke lokho verse ngoba umculo wakithi ngiyazi ukuthi kuyagadlwana ngiyazi ukuthi insizwe iyashaywa nje kungabe nankinga zalutho kodwa angaze ngilindele angazi mhlawumbe ngize ngilindele emqondweni wami ukuthi kungakhona umuntu okuze kudlule iminyaka ewu-3 ewu-4 ewu-5 elokhu emelene negama lakho usabathe abantu lokhu bekuthumelela ama-WhatsApp ubona amavidiyo usabathe ungena ko-Facebook uze abantu bethi wayeqinisile usibanibani ezinye izinto ezibuye zingakhulumeki ngenxa yokuthi into mawusuke waqala wayikhuluma phambi kwabantu abantu bayihlaziya ngendlela eziningi ngibhale ipost izolo ku Facebook ngaveza isimo engibhekene naso engathi mangabe ngihlala phansi ngisibikela umphathi wami ukuthi yazi kunomuntu lathizeni lo muntu lokhu ebhizi negama lami angimazi angaze ngimbone angikhumbula ngeloti la mhlawumbe sizishuta nesithombe anginana namba zakhe kodwa lokhu ebhizi ngihlaziya into zami ezihlaziya wrong izinto engayifikela nazo mina la emculweni ngiyiculela nje ngangazi nomuntu mhlawumbe kukhona abantu abangakuthanda lokho engikwenzayo ngicula abantu baningaba abacula bakhona abanye abasafisela udumo abantu abayikhandla benza yonke into kodwa kuthola mhlawumbe akuphumeleleki usho ukuthi nami ngangazi ukuthi egcineni ngingagcina ngicula into engakwazi ukuthi ijabulise omunye umuntu kulo jabulayo cause ngeke bajabule bonke abantu but ke ngidida ukuthi kube khona abantu abaningi abaqhamukayo bangena mhlawumbe page lami noma babhale la babhala khona becela umsebenzi wami banawo amaqhawe abawabone right why bengayibuwo why bengalandeli wona bawancome basho konke okubajabulisayo ngawo lawo maqhawe not ukuthi bafike umuntu asukeleke nje azothi hayi ngisuke ngenzela ukuthi utrend noma ngisuke ngenzela ukuthi phakathi kwabantu unakeke uyangithuka uyangicindezela
awungazi nokuthi ngihambe ngafika phi ngoba sengiphakathi kwalomculo ikhathi engaka, kodwa ubona ukuthi kuhle nje wona ukuthi njengoba ukhuluma umbhedo ube nenhlanhla, ube ne-following, kube khona labantu abazokuthanda nge-content yakho oyenzayo, bangakutsheli ukuthi hayi no kodwa la uyabheda. So okubuhlungu kakhulu kukodwa ukuthi ukuze nami ngikwazi ukwenza lo live is because umphathi wami mina nginesikhathi ngisebenzana naye from 2013. I think yonke into ngizothi mangabe ngiyikhuluma kufanele ngimbekele, but uma sekuzokwenzakala izinto ezinjalo ukuthi kube khona umuntu ozovela vele ethi angithi vele uphemana nabaphathi bakho, umphathi mangabe ethi awubanike ithuba lokuthi bayibonakalise nabo ngoba kusho ukuthi bona bangezokubona uma ngabe ngizothi mina ngikhiphele imali ngose-studio ngikrekhodise ikhole yahluka, ngikrekhodise, thengele zonke izinto oyifunayo, ngwenze yonke into oyifunayo ngemali eshisiwe, bese kuzoba khona nje umuntu ozofika ame egameni lakho nje, yabo, ashakutshele futhi ukuthi akutsarele impatha, yabo. Bese kuzoba khona omunye umuntu ongizondayo ufika amesekele umuntu amtshela ukuthi ayivele uqinisile usibani 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Uma sengenze kahle wangaqhubeki uthole abanye abantu abazokwazi ukujabulisa, ukwazi ukuqhubeka uthando uMaskandi, ngoba inhloso la kuMaskandi akekho umuntu ongathanda imfezi waya. Sinabafowethu la engibakhonze bonke la emculweni, engicabanga ukuthi ayikho umculo oyedwa mina ngeke ngaba nenkinga naye, noma mhlawumbe ngaba nenzondo yeqiniso. Uma mhlawumbe ngeke ngibhedile ngeke ngikwazi ukulungisa lokho ukuthi ngehle ngibe phansi ngixolise nje, angisabi uxolo mina kumuntu, but ayekho umuntu unyaka wesi-5 unyaka wesi-4 unyaka uhlaziya ukubulala omunye umuntu. Angazi ngizokwenza, angazi ngamenzani, angimazi nokumazi umuntu wakhona, asazi sahlangana naye. Ayikho into esike sayenza ekhombisa ukuthi nginenzondo mina naye nezinto azenzayo ngize ngichoose ukuthi no umuntu ngimblocke kuwona wonke Facebook yami, ku-Instagram wami, ku-TikTok wami, ukuze ngingakwazi ukuyibona. Hayi ulokhu ubone ngama-message, ubone ngama-WhatsApp abantu bakuthumelela, awusibani ubani uthini, usibani ubani bekuthuka. Hawu yini ngamdlelani lo muntu, yinto engangayenza kuye, ngathi nje ngelilodwa ilanga kwamphatha kabi ekutheni umuntu lokhu ebhizi engilandela. Uthi uyabhala okubhalayo ku-Facebook, umuntu okhona aqanga ukuthi hayi uyadlala wena. Angikhaleli igama lami ukuthi ngalisebenzela kakhulu, noma angikhaleli ukuthini, ngikhalela ukuthi yena-ke mina ngokwami yini le yakhe ngayenza yaba wrong, eyakhe nje impela kuthiwa nangimfezi. Cause mina ngayishuthela isithombe, ngangishuthela mina isithombe, nalo muntu engangiyishuthela naye isithombe, ngokuzenzela nje into yami engiyithandayo ukuthi ngiyigculele bese sishutha leyo ngoma. Angibonanga kunenkinga, angibonanga cause angisiyo leyo nto futhi angisoze ngizaba leyo nto. Angibonanga nje futhi iphutha lokwenza lento, futhi angibona ukuthi abanye bathi angibulala, angiboni ukuthi angibulala phi ke mina. Akusiyo into engathi angibulala leyo, akusiyo futhi into eyanginika inkinga leyo nje empilweni yami ukuthi ethi waye sengihlabekile ke enhlizweni, sengiphatheke kabi ngaleyo nto le. Yimi ngangishuthela, ngangishuthela isithombe
ngokuphila nawo wonke umuntu ngokuphila nawo wonke umuntu kodwa hayi ukuthi ngangileyo nto akusinto engathi iyangibulala leyo noma iyayinginikeza inkinga ayikaze izinike inkinga leyo nto leyo abantu ngiyakwazi ukubabona mabedlala noma beyisholo noma bebhala abantu abaningi bebhala la hayi wena usukuthi ngibuke ngihleke wena usukuthi angibuke ngihleke angazi ngibe naleyo nkinga leyo angazi yabo kungangathi mhlawumbe ngiba nenkinga naleyo kodwa njalo akusinto enganguyisa leyo lokho nifanele kuhlala emehlweni abantu kukhanye ba akusinto enganguyisa futhi ngeke izizungisa yinto nje engangiyenza because of sasenza umsebenzi thizeni kwa omunye nomunye kobuka ngeso lakhe ku-right lokho but mina angibandakanye kulezo zinto lezo futhi anginendaba naleyo nto leyo yabo. So if omunye umuntu sekuzoba yitemu lakhe kanti vele akaze abeke okuhle ngami angithandi lokho angifuni lokho ngithandi lokho ukuthi lokhu ubhizinesi igama lami 1 2 3 1 2 3 ubhizinesi igama lami 1 2 3 ubhizinesi igama lami bese kuba abantu ke abasenkingeni njengamanje bathi mfezi awu nakho usubhala ukuthi wena usuyekile umculo no ngibengifisa ukudedela omunye umuntu enze something engcono yena ngoba yena futhi uyazi kangcono kunale thina sikhokhela imali siyenza afike yena azoyibulala ngaso sonke isikhathi ubhizi nje umelana nezinto eyenziwa yini so angizama ukuyiveza ukuthi no futhi ake ngithi umxhela mhlawumbe yimo inkinga baqhubeka amaqhawe akhe lawa athandayo enza okungcono ngoba phela yena unamaqhawe akhe bese enza ngazi ukuthi mhlawumbe akaxhumani mhlawumbe nabathili yabo kube ngathi ushaya wasana kanti into eplaniwe sometimes nokubuye sibone into mhlawumbe planiwe yabo kodwa noma uplaniwe asinconywe nathi sometimes sibone ukuthi planiwe lento sashaya kanjalo sibulawelana into esibulawelayo nathi senzeni umuntu yini lembi esiyenzile sihlawule inkomo singayithenga imali sinayo into enkinga akukho la shoda khona noma akukho la ngishoda khona ngiyaphila nje nginamaplan okuphila amaningi kakhulu yabo ngoba ngu-out ngisemncane yize iminyaka yami isithe ukuhamba kodwa nje uma ungibheka uhlala nami umfana omncane oyimisele futhi ngekusasa lakhe